Bafethu, welcome back to Chef Soul TV News. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video as well. So bafethu lana nginizela nje nento abantu abaningi abakade bayilindele ukuthi ke ingenzeka ukuthi ke igcine ke kuyisinqumo ke esithathwa ke abale yandizamshini yayigijelo ke uyena ke ungizwe ogama layo ke inkampani ke iFly SA Fair. So le nkampani lena ke iye yanquma ke ukuthi ke ungizwe angabe ke esawagibela ke amabhanoyi angaphansi kwayo. So emuva ke kokuphothulwa ke kophenyo ke mayelana ke nesinye seyigameko la abonakala khona ke ephambana ke nomthetho wakhona lapha ke kulona ke ibhanoyi kuthiwa ke ngokusho kwemithombo ke iphathimandla lapha ke zayo lenkampani ke zithathe isinqumo sokumisa ke lo msakazi ke owayesakaza kulona ke Ukhozi FM emabhanoyini ayo emuva ke kokubonakala kwivideo ephazamisa ke ukusebenza kwabasebenzi nabagibeli nezinqumo ke nje noma nangeziqubulo ke ababezenza lapha ke kuyona ke indiza mshini. So lapha ke emasontweni adlule siyakhumbula ukuthi ke kwane video yakhe ke ungizwe nedlanzana ke labantu ke abathile ayihamba nabo ke lapha ke bekhuza izaka bephinde ke futhi ke besho namahubo kulona ke ebhanoyi lapha ke kuphi ke eKing Shaka International Airport. So lana ke bafethu ke ngesonto ledlule kuthiwa kuphinde futhi ke lapha ke kwatholakala ke isikhulu sezokuxhumana ke lapha ke kwaFly SA Fair uMr Gordon oye ke waqinisekisa ukuthi ke bayibonile ivideo futhi ke bazenza ke nama interventions balandelela kahle ke udaba nama investigations ukuthi ngabe ngempela ke konke abakubona kuyikho nokulandelela ke nje ezinye ke izinto ke noma ke umthetho kahle ababefuna ukubona ukuthi ke yaphulwa khona lapha ke ebhanoyini ngaphakathi. So baye bahlangabezana ke nembi la ithutha ke nabantu ababegibele yona leya ndizamshini ke kulandela ukuthi ke nabasebenzi nje kulandela ukuthi ke ungizwe naleli dlanzana labantu ke ababenalo bebhizi nje bezenzela ke lokho ababekwenza ke njengoba sesisasho ukuthi ke babebhizi besho iqubulo kumnandi kunje yaya. Kanti ke lokho kwesinye isikhathi ke kuyekuthiwa ke kuyaphambana nemigomo yalo ke ibhanoyi isikakhulukazi mozoma khona ke ebhanoyini lapha ke kuyinkinga ngoba kahle ke usuke usuphula umthetho nje we safety yakho nabanye ke abantu yabo. So kuhle ukuthi uhleli kodwa ke futhi ke uzibophile ngebhande la khona ngokwemiyalelo yakhona lapha ke ebhanoyini. So uye wathintwa ke ungizwe mchunu lapha ke esikhundleni ke sokuphendula kodwa uvele ke wabhoka ngolaka waqede ke waqhulula ke intatheli ke ngenhlamba ngaphambi kokuvala ke lona ucingo ke intatheli ke yelinye lamaphephandaba lapha sikutholela khona ke lolu daba. So umhleli ke walolu hambo lwabe bebuya kwibhinca day enyuvesi yase Cape Peninsula uSithembiso uNavigator Gcwensa ukwedlulisela ke ukuphoxeka ke okukhulu ke ngalesi sigameko uma ke ebona le yandlela ke abaziphatha ngayo noma ke ebona ke izihambeli zakhe ke ziziphethe ngalendlela eyaziphatha ngayo lapha ke kuyona ke indiza mshini. So ngesonto ledlule ke ungizwe kuphinde futhi kwathiwa ke lapha ke uthe abantu ke akufanele baxolise ke ngabanikazi ke beFly abantu kahle uthi ke bekufanele ukuthi angabe bayaxolisa yilabo abanikazi ke bayo ke iFly SA Fair lapha ke ngoba bona njengamabhinca babekhuleka kuyilembe ngoba indiza noma ke indiza yayisifikile lapha ke khona la ababeya khona yabo. So ukuqhubha lolu daba bafethu kuthiwa ke lapha ke akukhona okokuqala ungizwa ke enza lento noma exabana nabantu ke esikhumulweni sendiza kuthiwa wake wakwenza lokhu noma ke wake wamangalela abaphathi ke balesi sikhumulo efuna ke ukunxeshezelwa ngo10 million emuva ke kubasola ke ngokulahla ke phansi ihawu lakhe ngoba ke belisola ngokuba ke namatele yabo ngebhadi ke wakhala ngaphansi ke okwenjebe ke yakwamashu kusho lapha ke iphephandaba. So uma ke bafethu ke mina ngingabeka imbono yami mayelana nololu daba lukangizwe ngoba phela selithathwe labekwa kwelinye izinga njengamanje but ungizwe yes kwangafanele enzeke ngalendlela enze ngayo. I think kodwa ukumxwayisa nje kunokumbhena yabo kwindiza. I think into ebi right mhlawumbe ukuthi ke ahla
ahlawuliswe ngoba ukumbhena angicabanga ukuthi ke lokho kungamfundisa isifundo yabo, ngoba uzoqhubeka ahambe ukwenza kwamanye amalentuzana, amanye amabhanoyi yabo. So angicabanga ukuthi ke kube noma ke indlela right yokuthi ke akhokhele isenzo sakhe yena ke uNgizwe Mchunu. So abantu abakwazi lokho, okay, ikhona eminye imithetho mhlambe ke engathi mayiphuliwe kube lula ukuthi ke umuntu uvela umbhene kanjalo, but njengamanje I think into ebibalekile nje abebengayenza ngokwami mina, into ebengayenza ukuthi ngivele ngimfine imali ithi ukuthi xaxa yabo, lokho sikufake kuma finances ayo inkampani, because ngempela lesifundo lesi ke noma lendlela asebenze ngayo angicabanga ukuthi ke inomthelela omuhle even mhlambe ke nakwamanye ama client yabo, because njengoba kuhamba yena kuphunguka ama client yabo, umuntu okade lisebenzisa ibhanoyi kaningi, so they are losing yabo. Instead bekumele mhlambe bamhlawulise baqhubeke kodwa ukuthi bagaine kuyena futhi ke ngokuthi ke abe yi-client labo. Anyways bafethu, ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukucomment ngala ngezansi kwi-comment section. If ever you have anything to say, don't forget to like this video and subscribe to the channel as well. Ngiyake ngibonge manje ke ngizwe nangawe futhi ukuthi wena ke uzwa kanjani mhlambe ke isinqumo esithathwe uyena ke uFly SA Fair lapha ke mayelana nokubhena yena uNgizwe kuyona ke ilentuzana i-flight yabo noma ke ukusebenziseni ke amabhanoyi abo njengenkampani ke. Danko.